Greetings uVKG Africa onibingelelayo iHeavy Coffee uhlelo ngihleli esihlalweni sika King Shamase. Ngiyabonga futhi mngani wami ukuthi uphinde unginikezele leli thuba lokuthi ngiphinde ngihoste another interesting guest sisekuyona iHeavy Coffee sikhuluma ngebusiness. Namhlanje ke sikhuluma ngebusiness leconsulting. Olunye uhlobo leconsulting ke lo lesolikhuluma namhlanje esinaye ke namhlanje it's none other than Maphumulo Pearl asimshayela izandla. Kunjani ke sisomuhle? Ngiyaphila, ngiyabonga futhi ukuthi nami ngimenywe la ekhaya ku-Take 2 TV ngizokhuluma ngecompany le iLondon and Pearl Consultants. iLondon and Pearl Consultants ngabe iconsulta kuliphi side in terms of business or Okay, thina iLondon and Pearl Consultancy isiza abafundi laba abaka matric asebeyongena euniversity. Sibasiza ke manje sibasiza kuma CAO applications ngoba sesitholile ukuthi abafundi kakhulukazi laba baka matric kukaningi benza ama mistakes makufanele ba apply. Umuntu agcine manje shuthi engasakwazanga ukuyongena euniversity ngoba wenza imistake encane angazange azayinaka ukuthi izomcosta impilo yakhe yonke. Ayithole sethatha igap year. iLondon and Pearl Consultants futhi isiza kuma CV revamps for abantu abafuna ukuyofuna umsebenzi, abafuna ukuthi ama CV abo abe sezingeni elifanelekile. Yes, siyakwazi ukusiza nalapho. Futhi ke umfundi asimshide ngwane sesimsizile wangena euniversity. Siyamsiza simproofreadele ama-assignments akhe each time efuna usizo kuteam. Yazi usakhuluma ngale ama mistake. Kungenzeka futhi ukuthi lawo ma mistake bawenza ngo last minute ngoba phela angithi last time I checked ama university ayifuna ama results ka June. Yes. Mhlawumbe uthola ukuthi uzozabhala itrial ngoSeptember kodwa akakazazi ukuthi uyofunda ngonyaka ozayo. In terms of time management ngabe iassistance or ilokhuzana ivisibility yeLondon and Pearl Consultants ngabe izingane ziyakwazi ukugqugquzeleka mhlambe through road shows ukuthi hayibo nasi isikhathi siyashaya si-applyeni. Yes, sikhona kakhulu lapha ku-social media futhi siyayivakashela nezikole ama high schools around iKZN sigqugquzele izingane ukuthi hayibo usuvulile njalo uCAO because uCAO uvule ngomhla ka1 March. So namhlanje nje basila nje sisaqhubeka khona ukuthi sizogqugquzela abafundi ukuthi abazi baphaphama ukuthi njengoba sekumhla ka1 March sekuMarch asevulile ama applications. Futhi ke kubalulekile ukuthi abafundi bazi ukuthi unesikhathi uCAO. Njengoba kuvuliwe nje ngomhla ka30 September amanye ama programs azobegcina, amanye agcina ngawo April ahlukahlukene kodwa ke sikutshele ke uma usufikile kuthina so kubalulekile ukuthi umfundi ayazi program le afuna ungena kuyona ngonyaka osuku uzolandela. So ama late applications for CAO is October 31. Uyathola ukuthi umfundi uthe sazile ukuthi kuvuliwe manje ayenze application angayenza payment yaka CAO ngenxa ukuthi akagayidekile ukuthi uma usuwazi ngo-CAO then what's next abafundi abayi understand indaba yaka CAO. So thina ke la singena khona. Okay, usakhuluma indaba ye-understanding. Imapha ama challenges mhlambe eniya face nawo in terms of i-behavior yomfundi towards the application, his or her readiness ukuthi aye university or his or her readiness ukuthi noma efuna ukuya euniversity or eTVET but usedecideile yini ukuthi yipi course afuna ukuyoyenza. Njoba kade usho nje into enkulu kakhulu time management. I-time management iyabashaya abafundi ngoba ucabanga ukuthi unesikhathi sonke aka understand ukuthi kwavele kwasekuqaleni bekufanele ngabe wazile ukuthi uyofunda ka grade 11. Mase sesishayile lesi sikhathi salonyaka lo landelayo acabanga ukuthi unonyaka wonke. Enye challenge abafundi mina engiyibone ucabanga ukuthi yonke into ihamba nomngani wakhe. So umngani mengakabi ready ukuthi si-apply kusho ukuthi kufanele sithi ukuphoza kancane ama applications kanti impilo ayihambi kanjalo. This is a very good, this is a very thoughtful service. Ngabe wayicabanga kanjani?
into engangenzanga ngicabanga le service ukuthi nami from my experience bengimdinga umuntu obezongiguide. Asiqale nje la ka grade 9 makusafanele ukhethe ama subjects ozowenza. Uma kusamele ukhethe stream ozosithatha ka grade 10. Uthi usufikile kuleso stream uphinde futhi ama subjects ozowakhetha because angithi ukhetha between commerce and science. Uthothi usufikile ka science, you do not want to do life sciences, kufanele wenze computer studies for instance. That's what happened to me. Uthi usufikile lapho uthola ukuthi ke manje awusakhethanga kahle stream esikufanele wena. Yes. Ngoba ududane nomngane wakho. Iyona ke into engenze ukuthi ngiqale le program le ngoba ngifuna ukofferisha guidance einganeni nokuthi mawusuqedile ke umatric wakho noma usakhona ka matric, what's next, what do you do next, how do you apply, uyithola phi izinto ekumele uzenze nosizo, how do you apply for funding. Uyebo yonke le nto le noma usuqedile mangingasangenekanga ngoba iAPS score yakho ayikuvumeli ukuthi ungene euniversity. Siye sishone phi ke mase kunjalo. Akhona ama TVET colleges. Ikhona ukuthi ungakwazi ukuthi uhambe euniversity wenze ihigher certificate ezokulekelela as a bridging course ukuthi ube uyaqhubeka ke ungene euniversity. But lezo zinto ezikanjalo uma singazazi engekho umuntu osiguidayo asazi uthothi usuhlele ekhaya isikhathi eside ngoba wazi ukuthi yini kumele uyenze o usuhamba ubamba uyeka wenza yonke into le ugcina ungafinyelelanga ephushweni lakho. Hey, kona kunzima ngempela ngoba i-challenge engiyaye ngiyibuke in terms of interest yabafundi base high school kuye university, overlooking ama TVET colleges. Ama primary school maningi kunama high school. Yes. Ama high school maningi kunama tertiary institution ehlangene. Ama TVET college ehlangene nama universities. In terms of flow yama client towards your services ingakanani, ngabe ku busy kukhamba kanjani? I-flow yona ikhona kodwa ayikho busy uma sizoqhathanisa nokuthi e-primary zingakhi. Siqale nje la elokishini lethu zingakhi izikole zase primary mangakha ama high school, and then ama TVET colleges ngicabanga sina 1 ngolwazi lwami la eduze kwethu, and then ama university asedrobheni you find ukuthi akhona nama colleges futhi edrobheni. Uphinde uthothi khona nalama kuthiwa ama fly by night colleges lawa uma ungaplananga kahle ngekusasa lakho oyigcina uyithola usukubona uthi namhlanje kade kuyi college usuyafika sekuyisitolo seyingubo. So if ungekho informed kahle hle ugcina ke usuwele kulezo zinto ezikanjalo. So engifuna ukusho ukuthi iflow ayikho that much. Yes. Because abantu basala endleleni. So bagcina bengasafinyelelanga ke euniversity. Abanye uthothi benzela uma mistakes bagcina bengasangenanga. Abanye uthothi balinde last minute bazofika ngoJanuary sekuphuma ama results seku late uthothi manje sekuyogcwala lapha emasangweni asema university kanti umuntu ukube uyihlelele sibuyele kule point ye time management ukube umuntu uyilungiselile wazi ukuthi ufuna ukwenzani. Ngabe yonke into imanagekile. lento ke kalokhuza kaJanuary. Yes. Khona isikhathi la uthola ukuthi sekwene confusion especially emalangeni emalangeni TVET la uthola ukuthi ngicabanga ukuthi esinawo awu2 khona nese Pine Town. Yes, nese Pine Town. Uthola ukuthi izingane ziye esikoleni. Yes. Mayifika esikoleni zitshelwe ngo-online. Yeah. Kodwa uthola ukuthi sekune confusion in between lo online no direct application naseThekwini ngokunjalo. Ngaba ama situations anjalo akwahlangabezana nawo kuma client akho? Yebo, ngike ngihlangabezane nawo cause omunye umuntu online uyamfrustrate. Khumbula hayi sonke sibe nethuba lokuba exposed to i-computer. Yes. Asikho exposed to ukuthi kahle kahle i-internet yani. Sazi ukuthi fanele singene ku Facebook, sazi ukuthi fanele sihleke ku TikTok, fanele sixhumane nabantu ku WhatsApp. Asazi ukuthi kahle kahle i-internet ingasivulela amathuba amaningi.
So umuntu okanjalo uyeka panic athi we bathe angene online. Uzugcina usuzwa nangathi lo online ushenye into. Uthothi awukwazi uku-apply futhi awusaceli kwasizo-ke kwabantu ocabanga ukuthi bangakusiza ukuthi u-apply online. Lento le isho ukuthi kusafuneke ukuthi kube khona abantu abayezikoleni beyofundisa izingane, bayifundise bayichazele ngalo online ukuthi i-internet yakho or internet access ayingagcini kuphela kuyinto yokungena ku-social media nje ubuka izinto. Funda phela izinto ezi-practical ezizokwenza ukuthi ikusasa lakho ligadeke, ukwazi ukuthatha izinqumo ezifanelekile. Exactly. Bafethu, this is Have a Coffee with me. Ngihleli ehlalweni saKing Shamase, iTake2 TV le. Sisekasi 2 kasi headquarters namhlanje. KwaDabeka, the show is brought to you by VKG Projects, Shell Garage, KwaDabeka and Pushi Plani Films. Sihleli nosis uPhel Maphumulo we London and Pearl Consultants. Khuluma indaba enkulu la, indaba ye education, preparing for tertiary education. Right. La enye iwari yami ile ye nayibaleka le question, kodwa ke bengifisa ukuchecka la ukuthi ama challenges lawa osufacane nawo ngabe akhona yini ase inspiration mhlambe new services ocabanga ukwa-add kulama services onawo kwi London and Pearl Consultants. Yes. I've thought about having a webinar sessions with students every month, whereby we're going to be tackling ama-topics are ongoing. Kungabe ukuthi sigcina nje ngokuthi sikusize ukuthi sikuguide ekwenzeni i-application, kodwa sitacklishe namanye ama-topics sokuthi okay usukwi-gap year, what do we do ngawe? Ungazi ulahlekelwe ukuyithemba cause ukungazi ukuthi uzofundani, uzosebenza, uzothatha ubani, kuyakwenza ukuthi ugcine usu-discouraged empilweni yakho. So sizobe sitacklisha ke ama-topics ahlukahlukene as unyaka uhamba, as i-company ikhula futhi. So ngabe kuzogcina ngawo ama-webinars noma kuzoba nenhlelo la uthola ukuthi mhlambe sihlangana e-Civic Center ePinetown, sabafundi kuzoxoxwa live lapho, ngoba njengoba ubusushilo ukuthi akuthina sonke esi-tech savvy or computer kuthiwa ni cyberphobia. Khona abanye bethu abawasabaya amalokhuzana i-technology kakhulu, kodwa angicabanga futhi ukuthi leyo nto ingenzeka kumuntu osabheke ekuyeni elokhuzeni e-tertiary. Kodwa ngabe kuzoba ama-webinars kuphela yini noma kukhona okunye? Okay, kusho ukuthi ngiyacabanga ukuthi usukhuluma ngama-workshops. Yes. Sengasiza ukuthi mhlambe makune collaboration ethize, then i-London and Pearl Consultants would be happy ukuthi i-collaborate ne-company leyo sikwazi ukuphusha ama-workshops. Ngoba khona la ngikuzwe khona ukhuluma ngendaba yokuhlohlana nabangani. That is decision making skills lapho la uthola ukuthi umuntu uthatha i-course mhlambe ngoba ezwe igama elifancy, noma uthatha i-course ngoba ebona umngani wakhe enrolla kuyona. Ngabe i-career guidance service yakho ihamba ifike kephi in terms of ensuring ukuthi umuntu ukhetha i-stream esi-right, noma mangabe seqedile esikoleni ukhetha i-course emfanele? Siye sikhulume nabafundi siba-offerishe i-career guidance, but sibuka kakhulu ngoba umfundi siye simbuza ukuthi yini iphupho lakho. Asisakhulumi-ke manje ngokuthi usula ufuna ukwenza into ezohambelana nama-marks. Asiqale ekuthenini wena, what did you want to do, what did you want to be when you grow up? Yes. Siqale lapho bese-ke sizama ukugwema ukuthi ungaloku kuhamba ubamba uyeka ngoba naka kusangenekanga la. Maningi ama-careers akhona esingawajwayelanga thina, kakhulukazi ngoba sazi ukuthi kuna 5 nje: iphoyisa, uthisha, social worker, udokotela. Lawa nje siwajwayele. Uma sekukhulunywa okunye ama-pilot and stuff, asicabanga ukuthi nathi we can access that. So siye sikubuza ukuthi wena kahle kahle uthandani, yini wayibuka wayibona ukuthi kufanele, mhlambe uyayisaba ukuthi no
it's not for people like me. Kanti it is for people like you. You just need ukuthi ungene uthephe into it uyimisele nawe. So it's important ukuthi kodwa ke siqale early lokho singaqali ngoba naku usuwenza umatric. Yeah. Singaqali ngoba usuwenza umatric uthothi noma usuwenza lo matric awazi ukuthi kusheshe kuvalwe kwamanye ama programs. So siqala umfundi simhlaziye simlekelele simvezele namaphupho akhe ukuthi yini yena ayithandayo akafocus kuyona. Zwakala kahle. I do hope ke ukuthi bafethu niyawathatha ama notes and you are also commenting. There's a hand laphayana. Before I take the hand ngizokhumbuza ukuthi siya subscribe siya press notification bell, siya share kona wonke ama social media platforms, siya comment, siya like. I-notification bell izokusiza ukuthi wonke ama-shows aphuma eTech2 TV angakuphuthi kube wena owazi kuqala. Esithatha i-question. Yebo. Sure. Yes. Yeah. Ngokwama opportunities mina ngibone STEM programs like your logistics or operations, supply chain, yes, research, yabo yonke le nto le izinto ezikhona lezi singayinakile. Ngiyayithanda ke le research because i-critical thinking ngizothi it's my newly found hobby. Because ngaso sonke isikhathi if something happens ngiyahlaziya, I ask questions, yabo. That is why kuba sengathi I'm kind of difficult to work with because nje attention to detail and nalelo gama ngathi mengilibamba ngathi attention to detail ngathi yes. Ilezi zinto ama employers amaningi ayifunayo if you pay attention to detail. Yeah, maningi wona impela esingawathatha ngaphandle ukuthi sisigxile kulawe esiwazi esiwajwayele. Ziningi izinto esingazenza. Yeah. Exactly. Yes. Maths ne science. Enye challenge ke bese ngifuna ukuyiveza leyo ukuthi ungathola ukuthi yes unayo qualification ye teaching but awenzanga lezi ifundo eziscasi la eSouth Africa. Yes. Fanele ubheke ukuthi uthatha ziphi izifundo. Uyayibona le nto le. Nokhozo yenzayo ungayithatheli ukuthi usufuna ukuyoqashwa. Yithathe phela ube usuyayitshela ukuthi okay uma ngenzekanga ukuthi ngiqashwe angiyisebenzi. Uyayibona le nto le. Ayikho qualification useless. Umuntu nomuntu must be able to think critically ukuthi ngizokwenzani ngale cause. Ya iyona ke nami le engenza ngixile kakhulu kule ama workshops ukuthi because grade 8 and 9 yabo nje even content ke ezikoleni lento ukuthi each and every year kube nalento yokumeasure i-matric pass rate yipi province yabo i-focusing matric ngalendlela yokuthi noma kuthiwa uyafika esikoleni i-setup ama class o grade 8 angiyale ngemuva yebo leyo nto ugrade 8 nje into yawo ayisetshenzwa kangangokuthi thina njengoba siyaye senze lento yethu yo soft skills ufica ukuthi khona ingane estrugglisha ngempela uzuyibuza ukuthi lo muntu okay kunanomthetho othi manje if I'm not mistaken akufanele uhlale more than 2 years kwi grade kusho ukuthi noma ngabe kuthiwa kunzima kangakanani but after 2 years kufanele uhambe. So kuyenzeka yini uthola ukuthi uhlangabezana nabantu othi mubabheka i-mentality ne-readiness yakhona umuntu ngeke aza survive e-university yenze into enjalo?
Kuyenzeka kodwa akuvamile ke mina ukuthi umuntu okanjalo uma sesimbonile ka grade 9 siye sithi okungcono akaqeda grade 9 abese yongena eTVET ayofunda iskill yes because hayi wonke umuntu udalelwe ukuthi ahamba ye-university. yeah Uyayibona leyo nto leyo. So omunye umuntu uma ngabe ene-skill usuke sangayo uku-applya e-TVET college kodwa futhi akakhethi i-TVET college enalama course afanele yena. yes Uyayibona leyo nto leyo. Abese eyongena khona afunde khona. Yeah, because now wena Shamase ama vocational courses maningi yabo nje mhlambe thina sibamba la ko electrical ko plumbing kodwa khona kuningi khona no boiler making go mechanical nokunye abanye baku o chef yes so nje inzima kakhulu le yeah so mhlambe angazi noma sengiqedile ngale izikole kodwa mhlambe sizojomba siphinde sibuye emakukhona engikukhumbulayo ngifisa singene manje kule ye job preparedness because now you find ukuthi siyavuka masivuka ekseni kunzima siyakhumbula ukuthi umzimba ubuhlungu isiphinde yashaya yabo nakho ke sesiyakhona and then we are much happier mase sibuya emsebenzini mangabe uprepare abantu for job readiness imapha ama challenges uyawuhlangabezana nawo mhlambe njengomuntu ofuna noma imuphi umsebenzi izinto ezifana nalezo. I-challenge enkulu nje mina engingazwani nayo ukufuna noma imuphi umsebenzi kumele ube nepassion yomsebenzi owenzayo. Yes, kumele ube nepassion khona kuzoba lula ukuvuka ekseni kungafile ngathi uyosebenza ngoba futhi uzothatha noma imuphi umsebenzi uzohamba lapha ukhathaza abantu osebenza nabo. Uyayibona leyo nto ufundele into wrong edinga ukuthi sorry usebenze into ongayithandi edila abantu bazofuna usizo lana kodwa ngoba wena awuzicabangelanga wavane wathatha noma imuphi usuzohlukumeza abantu emsebenzini kanti lento ngabe uyigwemile wenza into passionate ngayo so that you don't ever feel ukuthi uyosebenza. Have passion for the work that you do and understand the blessing yokuthi unawo. Uyayibona leyo nto leyo. Kunalento i-perception angazi noma i-perception noma i-fact noma i-opinion yini ukuthi akithi sine private sector sine public sector. Yes. Kudume lento ukuthi ama public sector officials awawuthanda umsebenzi noma wanayo inhliziyo yabantu. Have you witnessed into efana naleyo? Angikaze ngiwitness. Angikaze ngiwitness into kanjalo kodwa ngiyayazi leyo perception. Yes. Yeah, because umuntu naye usuke ekhuluma ngeexperience yakhe abesethi wonke ayafana. Yabo leyo nto le mhlambe wakwaya ku public sector and wangaphatheka kahle usuzothi ke bonke bayafana. So is there any system in place ngaphansi kwe London and Pearl Consultants yoku improve ama perceptions abantu ngelokhuzana noma ngithi indlela abantu abacabanga ngayo uma befuna umsebenzi befuna noma imuphi umsebenzi just to survive ngabe ikhona indlela yokuba assista to make them understand more ukuthi zithole wena ipassion yakho so that uzokwazi ukufuna umsebenzi ozothi muvuka uzoya kuona ube happy. Yes ngiyayenza ama training with ama clients ngiya-offerisha leyo service leyo whereby we talk because recently kunomntwana nje ebekade ngimenzela i-CV yakhe and then angithi we consult first. I ask you questions, understand ukuthi ufuna mphi umkhakha ufuna uku-apply laphi ngale CV esiyenzayo lena what are you looking for yini ekukhathazile kodlulile and then she was telling me ukuthi inkinga yakhe kule sector sebenza kuyona idinga ukuthi masebesebenza nabangani bakhe babe not abangani bakhe o colleagues. Yes. Ubuye kube nokuthi usebenza kakhulu. So uma bevilapha laba iqembu kufanele kuvilaphe wonke umuntu. So ngithi mina phela kubalekile ukuthi ukhumbule ukuthi wena ubani uzeleni la. Yes. Ungahambi neqembu ngoba mhlawumbe leader is sorted yona wena mhlawumbe this is your only bread. Yes. So awukwazi ukuthi masebethi akuhlalweni ke nawe usuyahlala. So I do offer training umuntu ayibone naye ukuthi no
kufanele ucabange ngenye indlela and kubalulekile ukuthi a-offerishe nasemsebenzini-ke lama-trainings ukuze umuntu nomuntu angeke athathe kancane isinkwa somunye umuntu. Yes, mhlampe lastly in this second segment isikhuluma ngemsebenzi. I'm thinking of this thing yama-CV nama-application form. Yes. Now thina sikhule senza o curriculum vitae of Gift Vusumuzi Khambule, manje kusekuvele kuqhamuke ngeke ngiwabone nje lama CV amanje sometimes uthola ukuthi amanye anezithombe. There's this thing about cover pages, iyafakwa noma yifakwa, ithini into yama CV mhlambe quickly in passing nje ukuthi i-CV ama do's and don'ts ngivele ngisho kanjalo. Okay, kuma do's and don'ts asawufaki ngempela u-curriculum vitae of futhi ama details esingadi like your ID number ne date of birth asikudinga ukufaka lokho. I-cover letter bazokutshela emsebenzini ukuthi siyayidinga noma siyidingi yini. Bazokutshela futhi mabethi i-CV yakho ayibe detailed or ayibe one page. Iphutha ke engiyangilibone abantu belenza bathatha i-CV eyodwa ba-apply yonke indawo ngayo. Yes, siya standardize. I-CV efanele ukuthi ngabe u-apply ngayo ku-engineering sector uyoyifaka hospitality awusabuki nokuthi iyahambisana nalento noma ayihambisani. So ezinye zezinto lawo ma mistakes lawo esiwenzayo ezabantu. Ya lento ye-CV inkinga ngempela ngoba uthola ukuthi nemsebenzi edinga ukuthi sipay attention but asikwazi ukupay attention kuleya job post ebhaliwe ukuthi sifuna umuntu onani kuzokwenzakalana emsebenzini yabo. We don't pay attention to such an extent ukuthi asiyenzi ngisho research ngekhampani. Yes. Yabo. Hayi sishaya indiva ngempela leyo. Omunye uapply ngoba esekhathele bese ithole senza noma yini noma kanjani kanti lokho akukho right. Yibuke i-post ukuthi ifunani ithini ikuphi nendawo. Uyayibona yonke le nto leyo bese uyayishintsha i-CV yakho uyimatch ifane nayo lento efunakalayo. Ungenzi nje usende nje iphepha elilodwa elifanayo yonke indawo. So kubalekile futhi ukuthi siwa edit ama CV ethu afane nalento efunakalayo. Right in the king. Yes. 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 No, le eyithombe not all companies require ukuthi ufake isithombe. Hayi zonke izinkampani ukuthi ifuna ukuthi ufake isithombe. Bakhona abashoyo ukuthi ungafaka isithombe simply because kusuke vele kuyileyo industry ezodinga ukwazi ukuthi umuntu kanjani lo. So hayi ukuthi yonke indawo but ke bakhona abayifakayo bakhona abachoose ungayifaki. Mina ngokwami ngikubuza ukuthi ngisifake isithombe noma ngasifaki yini. Futhi ke nama comments esiwenzayo ku social media aseyakwazi na ukuthi jeopardize. Umuntu kumele abe careful izinto ayikhulumayo nazishoyo uma esazofuna umsebenzi. Because into ithi into esiyona kwi social media character yethu. Yes. Yeah. So when ungakhuluma nje uyijokela ufuna impress umphakathi kanti usazoqondana nabantu abafuna ukuqasha. Uthothi yonke into i-right kodwa manje ama comments akho ku social media ayakululaza. Lapha kuma application forms noma mhlawumbe usazongena kokunye ngeke ngik-highlight but into egqame kakhulu ile ka N-A. Oh okay, yes. Yaw N-A ithini into yawo. Mina ngiyaye ngithi mengi-advisor abangawusebenzisa u-N-A because kwi-application form khona u-not applicable. Yes. Njengokuthi makade befuna i-ID number ngifake i-ID bese kuba khona la bekhuluma khona nge-passport. Ila ngiyaye ngifake khona u-not applicable because I'm a South African so i-ID number iyona eshoyo ukuthi asikho isidingo sokuthi
ngibe ne-passport number because this is my country of birth le ngikuyona. Yes. So bese kuzoba no-not available okhuluma ngento efana ne-driver's license ukuthi anginayo manje kodwa Yes. isangaba khona kusasa. Yeah. Ngabe ithini into ka N-A, am I correct or have I been misleading people? You are 100% correct. Kuya nange question ukuthi uthini Yes. ithini. Not available isuke ingekho ngempela. Not applicable isuke inganasidingo ukuthi ngiyifake leyo information. Yes. So imaphi amanye ama mistakes oyaye uwapick up emesigcwalisa ama application form Z83 kanjalo kanjalo? Ama mistakes amakhulu nje engivame ukuwabona ile awokuxikiza. Abantu abakusaba ukuxikiza iform. Abakusaba ukuxikiza iform noma ngabe lincane kanjani lelo phutha lelo. Wayixikiza nje qala amaphansi. Madoda neni ama blank spaces Ne blank space ufanele apply ucabanga ukuthi lo muntu apply yena akakwazi akacabangi njengawe. Wena la ushiye khona i-blank space mina njengoba ngingakwazi nginga assume ukuthi mhlawumbe ukhohliwe lo mbuzo. Yeah. Kanti uma ufakile u-NA u-N-A or wafaka i-dash kuyangibonisa ukuthi no ufikile. Impendulo yala iyona engekho akukho relevant ukuthi ngiphendule la. Ngiyifundile i-question. But yes, but muzoshiya ku blank ushiya ku blank uthi asithini thina ebesingekho igcwalisa iform. Mhlambe in terms of i-professionalism ngicela ukubuza la. Ngifuna ukungena nje kwi-purpose yayo ngempela i-CV ngoba mina I've been to a couple of workspaces la ngithole khona i-opportunity yokusebenza nginikezwe i-contract without i-CV. Yes. Bengifisa sikhulume ngale yokuvolunteer ukuthi i-perception yabantu abeza kuwena ithini. Do you encourage volunteering? Ithini perception yabantu regarding that? Bayakwazi ukuthamba baconsider uvolunteer. In challenge ngokuvolunteer at times indawo esisuke sifuna ukuvolunteer kuzona mhlambe zibude uzodinga imali yokugibela. Yes. So if ama companies angakulekelela akuprovide imali yokugibela ngabalula. Because you don't want ukuthi umuntu ayo volunteer entweni anganayo passion yayo. Yeah. So siyesibuke nezinye izikhungo eziseduze ongavolunteer kuzona. Angisho ukuthi it's not right uvolunteer kuhle kakhulu ngoba kuyakusiza uthole nama reference. Nokuthi ukuvolunteer kuyakusiza kunokuthi uhlale ekhaya ungenzi lutho. No. Ngoba ugcina usungenelwa depression ungasenzi lutho. So ukuvolunteer kuyasiza kakhulu but i-challenge singafika ekuthenini sengivolunteerile i-stipend so ukuthi ngikwazi ukufika emsebenzini ngiyasithola yini. I know asibonge kakhulu King bengicabanga ukuthi mhlambe kukhona okusa question lapho ngoba I'm thinking of wrapping up manje, but before I do that ngoba vele lesingayenza under 3 minutes ngiyenze ngamabomu le ngithe ngiyi freestyle nje sheshe singene engqikithini yendaba so that people will be able to focus. Now uSispel Maphumulo ngabe usebenzela kephi mhlambe before size sifike kuleyo umsebenzi ukuthi kafushane nje upbringing very quick mhlambe in less than 2 up until sifike la sesidecide khona ukusebenza naseyindaweni zokusebenza esidlule kuzona ithini ijourney. I-journey yethu iqale Adams College. That was my high school, Adams College of Education esemanzini Toti. Yahamba yafika eDurban University of Technology. Then ngithe mase ngisebenza okay first ku-internship program ngaba nenhlanhla kakhulu ngathatha uMixita. Yes. Mase ngithatha uMixita ke unama host companies lawa asithathayo bese yastrain. Mina mine was Ink Matter and then we were designing ama university readiness programs. Okusho ukuthi kade ngaqala kwa designer ama programs for first year students. Bes designela uDPS, si designela no Anglo American for engineering students, which was a privilege. Mangifike eTUT nakhona ngike ngathola ithuba lokuya eChina nakhona ngafike ngawabona ama programs futhi I was inspired. Ngasho ngathi nami ngizoyenza ke le ngoba ngize ngafika etertiary ngaze ngibona ukuthi khona into ekuthiwa ama programs elekelela abafundi.
Later on, ngasebenza as a research assistant for the Wits University. Yes. Nakhona bengidila kakhulu-ke nabafundi ney'kole ama-college nama-universities. So i-exposure nje ey'nganeni ibinkulu kakhulu, which is why namhlanje ngila ngoba ngifuna ngempela ukubalekelela cause ngiyababona ukuthi okay zile khaphi la. Yebo yonke leyo nto leyo. Yeah, yabona King kungijabulisile ukuthi ungilethele lo sisi ngoba manje usezongenzela iCV mase ngiphinde ngiyafesa kuyena. Right? Sibonge kakhulu ipresence yakho, siyacabanga ukuthi abantu bazosizakala emakhaya. This is Have a Coffee with Me. Esihlalweni sa King Shamasa uVKG Africa. Ni subscribe ni press leyo notification bell, niphinde futhi ningifollow nami ningiseshe nje kuona wonke ama social media platforms VKG Africa. Lonke usizo olidingayo uzokwazi ukuthi ulithole because inetwork iwide sinayo. Sibonge, siyacela futhi ukuthi niphinde nishare le episode so that izo reach abantu abaningi bakwazi ukuthi basizakala, especially izingane zesikole nabantu abafuna ispani. Siswa kamaphumulo, siyabonga kakhulu kuba khona kwakho, sithembe futhi ukuthi sizolokho esihlangana sikhuluma ngazo zonke because akhona ama subtopics andalento le yakade sikhuluma ngayo. Siyabonga kakhulu. Kubonga mina kakhulu, ngiyabonga, ngijabulile nje, ayiphinde ningibize futhi. Is a danko. Danko.